Siyajola la. Jolana sinamona. Thina sasindwa yinyawo. Safika sebethande baqeda sathola amanenjana sase siyibumbela okuwumfanekiso walo. Isenza samuntu umbhali esibiza ngale sifanisa nalo. Unokulinganisa izicathulo zothando. Ibuye imlahle inhliziyo ithi naye ayisayazi indlela hamba ngokuthanda kwakho manje mningi imizwe ngaphansi kwezinyawo. Uma ezikhotha amanxeba usuke egubha usuku lokuzalwa kothando. Bake bamnelisa umnjalo bami udala uthando engakalwazi ngezihloko. Phela mina ngangisitshela ukuthi manithandana unamehlo okubona wena kuphela manje umntakwethu usewatshele kobana ukubona abangcono. Hey ngiyahlupha njalo mina ngoba mangike ngangena othandweni angibe ngisatshelwa. Wayibhala inkondlo yothando umbhalo wasehlulwa kuyihaya ibandla lavumelana ngelokuthi noma ungaya kusiphi isikole uthando alufundelwa jolani. Asinamona. Namanje ngisafisa ukungena echibini inkinga nginesifo sokusindwa yinyawo manje ngifika kamnjalo uthando sebeliqedile. Kamumva nje uthando luhlukene igaba ezimbili uma ungalifuni oludayisayo uzothola selisebenzile. Sekusiza wona amalobo owashiya ngemumva kusenani ngoba okungenani nginawo umlando omuhle ngothando. Kodwa mina nomjolo phinde. Engangimfisa inguna phakade wayengidinga isikhashana ukuze adlule kwisimo esithize. Sengithokoziswa nayikonake nje ukuthi khona la engaye ngaba khona usizo wakubona ukubaluleka kwami kuye. Umlilo kaZokhele myekeni ashela ulana nje ubaselwa nguye. Uyazazi akekho msulu inyoka ivamile ukuzibuzisa mvumeleni abuze aziphendule. Amboza inhliziyo asifihlela umuzwa wothando umbhali athi ukhathele ukunikela ngayo kwabathembayo bafike bayiphule jolani. Asinamona. Athi uthando lubukhali inhlangothi zombili ulibambe ngokucophelela mawubudedengu ulimala njalo. Yilo kanye olwagibeza uZakewu emthini lingakaqiniswa ngekhubalo. Wake wathula wajula. Ezibuza eziphendula. Wasikhumbula esafaniswa nobuhle obufihliwe kwinkondlo engakahluzwa. Kule ivunguvungu ezingaka uzithole sezicinga yena kwelikamoya jolani. Asinamo.